Bakade ningazi-ke singanitsheli kwabe sincane ukuthi nizophazamiseka esikoleni nicabangise mhlampe yabo gula serious yena begula kodwa bengekho serious so kwathiwa-ke ningatshelwa-ke bese ngazi njengoba sengitshela yena manje. Kona lokho-ke sithe sifuna ukuzonitshela kona-ke ukuthi ningazi senizwa ngabantu ukuthi hayibo baba nibeke esibhedlela wara thina singanitshelanga. I think Uma, the reason why she didn't tell me is the fact that uyazi I'll be easily distracted and I'll just want to come back. So I appreciate the fact that they withheld it from us ngoba besicabangela. Beningafuna ukuthi ngizwe ngabantu. So that's why ningangitshelanga ngisasekole. Kwakuthi uyagula ubaba. Ngakuzwa ngaba abantu. Ningangitshelile. Bengajabulela ukuthi bangitshele ukuthi ubaba akekho right, bangangifihleli. Uma benobaba nabo ngizobazisa ukuthi makwenzeka nangolunye usuku ngaphambilini kwenzeka kuphindeka isimo esinjengalesi, ngizobatshela ukuthi ngiyacela ukuthi bangazise, bangangifihlela. Angazi-ke sengizobuza wena ukuthi wena wongaphatheka kanjani, uzwe ngomuntu ongahlali kwakuhlala la. Umuntu olekude ufonela uyena kuthiwa ubaba wakho uyagula. Ngiyam-understanda mina ukuthi wayediniwe ngoba abo uclose kakhulu nobaba bekuzoba kuhlungu ukube bekwenzeka something kubaba singamtshelanga ukuthi ube simene sinje so ingake ediniwe abo ubani